hayi abantu bakhombise baqeda bafana bakithi ukukhathala abanakho ukukhathazeka abanakho ngezwe ngoba kulona into eyodwa nje bafana bakithi abantu abakhona lapha bathi umuntu ongenaphepha lokuba kuleli izwe akushaya iteti esengasekho kuleli izwe. Abantu bakhathele bafana bakithi. Abantu bakhombisa ngokusobala ukuthi they are so tired. Kuphela amehlo, kuphela amehlo. Kuphela amehlo. Kuphela amehlo. Kuphela amehlo bafana. Khona abanye abaqhamuka lapha. Kuphela amehlo. Kuphela amehlo. Kuphela amehlo, kuphela amehlo. Kuphela amehlo bafana bakithi, kuphela amehlo. Kuphela wona amehlo. Kuphela amehlo bafana bakithi. Kuphela amehlo ngempela. People are very tired. People are showing that they are tired. Bafana konakele bafana we. Konakele bafana. Umuntu omholi akancinze omunye umholi amtshela ukuthi ubonile yini eGoli. Uyabezwa yini abantu uyakwazi ukuzwa abantu ukuthi bafunani bathini. Ungaphambani nabantu. Awubuka lento, buka lento le. Buka lento le. Buka lento abantu ngendlela abayisupporta ngakhona imashi. Le mashi iholwe izinsizwa. Uphakela umthakathi, ngizwe mkhulu. Nayo inkosi khona lapha. Bese kuba izinduna zasemahostela. Induna ihostela ekusukela kulona bekubathema hostel. Njengamanje kubhekwe eSprings. Ilokhu ibanjwe kanjalo madoda. Sibonga zonke insizwa eyiphumile neyintokazi eyiphumile ngomunye asubheka lana abantu abaningi abantu besilisa okusho ngokusobala ukuthi hopha sopha mase kusukuma abantu besilisa ngoba abantu besilisa abazwana noshidi. So whomever umholi akancinze omunye umholi amdlulisa le video le ukuthi people of Gauteng, of Johannesburg, Theme Hostela, Springs are so tired. This is the showing. This is the showing. This is the showing. Ngelezi. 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 Intelezi is about to killing. Intelezi is about to killing. Intelezi is about to killing. Intelezi is about to killing njengamanje. Intelezi is about to killing. Intelezi is about to killing. Uzulu omnyama ondlela zimhlophe. Zulu omnyama ondlela zimhlophe.
bafana bakithi. Awu bafana bakithi. Awu bafana bakithi. Awu. Awuboni. Intelezi, it's about to curling. Intelezi. About to curling. About to curling. Intelezi is running. Intelezi is running. Mama. Intelezi is running. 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 Konakele kakhulu bafana bakithi, konakele kakhulu egoli. Konakele kakhulu egoli bafana bakithi. Igoli likhombisa amandla igoli. Igoli likhombisa amandla igoli. Abantu basegoli bakhombisa amandla. Abantu basegoli bakhombisa amandla. Bathi balesaba igazi, we don't scare of blood. People of Johannesburg, they're showing. People of Johannesburg. People of Johannesburg, they're showing. Hey, ngiyashutha lana uboni. Hayi bafethu. Yebo. Abantu basegoli bafana bakithi bayakhombisa baqedile ukutshengisa isizwe ukuthi thina sikhathela siyigoli. Baqedile ukukhombisa ukuthi bakhathele how these people are tired. Baqedile abantu basegoli ukukhombisa. Abantu basegoli baqedile ukukhombisa ukuthi bakhathele kangakanani. Baqedile abantu basegoli. People of Johannesburg, people of Gauteng, they show with all powers that they have to showcase that are tired of really one. Bafana bakithi ziyakhala segoli. Imashi ibisuka bafethu konakele kakhulu imashi bisuka laphana kwaTheme Hostel ibheke eSprings. Sly goal bafethu buka nje bafethu abantu baningi kanjani bayinyoka. Angazi ukuthi inyokani ihlobo lwenyoka lolungaka ayingeke olunye uhlobo lenyoka lolu balungaka. Abantu bakhombisa ngokusobala ukuthi bakhathele kwangempela. Nanso ke indlela abantu abakhombisa ngayo ukuthi they are so tired. Because umubheka nje ukuthi kungaphuma abantu abangaka bezongena emgwaqeni for nothing. Ayikho lonto. Ayikho lonto, ayikazi bekhona lonto. Okusholo ngempela ukuthi people are protesting something that is very, very serious thing. So whomever
the leader of the society who will see this video kudingeka ukuthi ancinze ayidlulisele nakwabanye abakhulu nakwabanye uyabo. Ayi bafana ngeke konakele bafana abantu abangaka. Hey abantu bakhathele ngempela abantu bakhathele ngempela abantu bangaka hayi abantu bakhathele ngempela abantu. Hayi bafana bakithi liyabhubha eGoli uma ungekho eGoli wangazi ukuthi ukuphi. Abantu baseGoli base baphuma awusuka ngathi impetho zendlovu. Njengoba ke sibona namhlanje le mashi iholwa induna zasehostela kanye noPhumela Mthakathi izwe mkhulu. Abafana bakithi abantu bakhathele. People are very tired of the people is showing around him here in Springs. Suga. Ay bafana bakithi. Ay awumongameli khathalekile chawe. Hey ngibonga nami wamsizi. Go,